Ujabulile mzimbeli bathi kaungonti taliwa Uma nkulupele Batula batinya Hesheke nangalesikhathi aphinde sahlangana futhi inqwama nqweni nofuda usuka madoda yaphuma i-top 10 yalapha na Ukhozi FM siyazi ukuthi besilindele ukuthi ke amajitha ke sikhathi siwabone kuona u-top 10 kodwa ke selidumele edlula iphumile ke i-top 10 yalapha na Ukhozi FM ingoma ezohlukanisa konyaka ngingakufundela nje ngilapha na khona uKarenda Soul ngidlisiwe kube khona uSky Wonder ingoma ethi amazi khona ubetusile ingoma ethi ngena nowa kubeke ingoma kaMaskandi ke ithwasa lekhansela ehambisana nendoni ethi awungondli kube uKO ehambisana noYoungster noBlake bethi ngisethe bese kuba uDJ Tire ehambisana noDladla Mshunqisi noSizwe Mdlalose noSlender the Dancer ingoma ethi Sikilidi kube uDJ Maporisi ehambisana no2 Short noVisca bathi Bastrada kube uBig Naz ngeke kube isikweletu ke ingoma yaMaskandi futhi inja endlini kube incombination ivoicemail mangithi ngiyabheka lapha ke ithuba lokuthi uMaskandi ungahlonisa unyaka lona likhona leningi futhi ngoba siyayikhumbula lengoma ethi isikweletu ethi nje endlini yavimbela kulonyaka iphinde funayo lengoma yayo lapha nayithosela ekhansela msana nondoni ethi awungondli mina personally nje ngiyisupporta yona ukuthi kube yiyona ingoma engahlonisa unyaka inje endlini imnandi kodwa at the same time ngicabanga ukuthi nesikhathi esiside kakhulu kodwa ke ngenxa ukuthi idume kakhulu ngase uthathe kunyaka futhi nayo lapha necombination ivoicemail imnandi kakhulu kodwa ngeke ngijabule mangathiwa ingoma njengosikilidi olehlukanisa unyaka noma mhlambe obastrada angizazi lezo ngoma lezo ngabe ngiqamba nyamanga kodwa ke sithembe ukuthi ke amabhinqa ke azoya ngobuningi bawo ahamba ayovota ngoba siyathi na siyavota ngithi mina sivotele izingoma zombili ke zidlu number 1 no number 2 njengalesa sikhathi kwenzeka ijele lehlukanisa unyaka liba unumber 1 kuba khona number 2 futhi kuba amageja ngicela udlule ngo like no share ngicela futhi ungitshele ku comment ukuthi ke wena ufila kanjani ngalezi ngoma.